kutholakale isidumbu sesihlanu ngemuva kokuwa kwesakhiwo sesonto eVerulam. Abezimo eziphuthumayo kanye nochwepheshe bezokuhlenga bathole isidumbu sesihlanu endaweni lapho kuye khona isakhiwo sesonto eVerulam esifundazweni saKwaZulu-Natal. Lesigameko senzeke ngemuva kokuwa kwesakhiwo esinezitezi ezine. Imisebenzi yokusesha nokuhlenga iyaqhubeka njengoba kusasolwa ukuthi kungase kube khona abanye abantu abaqebekile ngaphansi kwesakhiwo. Undunankulu wesifundazwe saKwaZulu-Natal uMnumzane uThami Ntuli uvakashele endaweni yesigameko ukuyobheka isimo nokuthola umbiko kubaphathi bezokuphepha nezinsiza eziphuthumayo. Nongqongqoshe umfundisi uButhelezi obekhona nayizolo ngoba ngimcelile ukuthi akabe khona ngoba engakwazanga ukuthi ngifike izolo. Isizathu sokuthi abe khona lapha ukuthi azoba yihlo lethu njengohulumeni ngoba uyena ongamele inhlekelele esifundazweni. Uyena ocoordinator udabuthana nenhlekelelo. Manje ke sizoyibonela nathi ukuthi umsebenzi lo okuzama ukukhipha imizimba lebambeke ngaphansi uqhubeka kanjani njengoba sesithole ukuthi bana abakhishiwe khona omunye abazama ukukhipha njengamanje. Kodwa uhambo luselude ngoba basasuka njengoba bekuyizitezi ezine base sesitezini sesithathu abakafika sesibili nesokugcina. Asazi ukuthi ke bakhona neminye imizimba ekhona noma laba bane kubiki ukuthi abala eNingizimu Afrika asazi ukuthi laba abanye uzothatha bakuphi nendawo. Kodwa sidlulisa umyalezo nje emndenini ethintekile njengohulumeni sizwa ubuhlungu obukhulu ukuthi uma abantu benza umsebenzi ukuze baphilise imindeni yabo bese uba nalesi simo unophenyo kodwa uqhubekayo lokuzama ukubuka ukuthi ngabe ngempela konke bekwenza kulandela imithetho yini onjiniya abebekhona ngabe bebeqikelela yini. Isambane News sibuya nazo sishisa.